Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Our guys in Gagoa. If only feel Uthando Nes'thembu kahle mina ngiqedile ngale show. Ngixoxela ukuthi nje nginenzela ama-reviews ngale ndlela le engibona ngayo kwenziwa izinto, nginitshele ukuthi nakwamanye ama-interviews bathini, nakumanye ama-magazine abhala ngabo bathini, ngoba kuningi. Ikhona nje le i-drum magazine lethi makoti bebekhuluma noMakhumalo. Kade ngaba nayo le magazine ngayifunda ukuthi izinto uMakhumalo azisho la zangishiya ngi-confused. Angazi noma ngizothi indlela asebuka ngayo impilo or iqiniso lakhe. Angikho-ke lapho ngiyeza namavidiyo Uthando Nes'thembu ngizo-addressa lento le yama-group. Osisi ngiyazi vele ukuthi osisi abathanda kakhulu ishow because abanye balandela amakhosikazi ngokuhlukahlukana kwabo, bayathanda ngendlela ehlukene. Khona othi Macele, Mayeni, Makhumalo, Mangwabe. Yimani ngintshela ukuthi nginijajelani if kuzwakala sengathi ngiyanijaja. Phela kune-TV show yenziwe umndeni, right? Njengoba bevela nje beyabasemzumbe bawumndeni. Namakhosikazi lawa avelayo ashade nobaba umseleko okuyena i-polygamist. Mina ngangicela ukuthi okay senza i-review kodwa sizobeka imbono yethu mase siyahloniphana, uhlonipha mina uphinde uhlonipha abantu esikhuluma ngabo. Angali ukuthi ubagxeke. Into engiyalayo ukuthi wena uzosebenzisa igama elithi udoti, isilima, uqale uthi wena imfundo mase umdala, as if into ekhona leyo, because ukushintsha impilo yakho into ongayenza noma yinini. Ngikhulumela kwizinto engizibonayo. Nanokuthi-ke manje mase ngizofika nevidiyo especific ukuthi ngithi uMakhumalo uthenge imoto or uMakhumalo uthole ithuba elisha, wena mase uthi uyapretenda because uphuma kule enye igroup. Ukuthi niyabathanda ngale ndlela enibathanda ngayo, niyalwa nalezi izimpi enizulayo, kulungile, kodwa umbono wakho-ke awubeke-ke kuzwakala ukuthi uthini. Ngaphandle kokuthi wena sowuzosebenzisa amagama abhedayo, ngoba phela angiwasebenzisi lawo magama. Mase kuthi le nto leyo yokukhula kwe-channel, i-viewership nama-subscribers. Mangiqala le channel, uma ungazi, isikhathi esiningi bengithanda ukuthi ngikhulume ngomaskandi because umculo engiwuthandayo nesiZulu. Ngihlulekile-ke, ngazi ukuthi bengathola ama-views amaningi, hayi ukuthi ngikhuluma nje into engiyisusela ekhanda. Bengathola ama-views amaningi, but inkinga yami abantu abavele nje beqhamuke bengayilaleli nento oyishoyo, beqhamuke bebe nenhlamba, into engakwazi ukuthi ngiyilawule kodwa ngibe ngiyicela. So manje mase ngenza Uthando Nes'thembu engicabanga ukuthi abantu ababuka le show osisi abakhulile, angi-expect-ile ukuthi ngizokhuluma ngoMacele wena mase ufaka enye into eseceleni engahlangene nale ngikhuluma ngayo. Mangilethe i-message ephuma kuMayeni emayelana nokuthi khona i-message abanye kufanele ukuthi bethathe befunde into ethile, angi-expect-ile ukuthi wena usuzositshela ukuthi awumthandi ngenxa yezinto ozibone kwi-show. Yilapho-ke ngifike nginijaje khona because ividiyo yaba specific ukuthi kune-message. Wena-ke ukhetha ukuthi awuyilaleli i-message. Sesikubonile ukuthi awuyilaleli i-message, sekufanele ukuthi mina ngizolandela ukuthi wena awumthandi. Mina bengakubuzanga lokho, bengikuvezela i-message ukuthi uyayithatha noma awuyithathi. Mase kuthi la kuma-reviews, because mina ngumuntu ozohlaziya, angikwazi ukuthatha i-side. Into engizoyiveza ngizosho ukuthi kumele ngibhalansise ama-side amabili. Yilo uthi makuwuMakhumalo, yilo uthi makuwuMangwabe. Mase ngasho ukuthi u-wrong la yini, u-correct la yini. Uyayizwa indlela engikhuluma ngayo, uyayibona futhi i-pattern engisebenza ngayo, mase uyaqhamuka-ke wena because uphuma egroupini, uzosho lento yakhe eseceleni, uzolwa impi esingazi ukuthi ungenaphi because awusiyo number 5. If bewunumber 5 ngabe siyakwazi. If buwasemzumbe besizokwazi because ubuzovela nefamily njengoba naye sikhuluma naye ngoba ivele ku-TV show. So uma uzosuka kuma-group futhi mase mhlampe kube khona into eyenzakalayo, mhlampe ngithi uMacele unokushisa kwenzile, sesizokhuluma ngalokho okushisa, uthi wena phumani ey'ndabeni zabantu.
Usho kahle indaba ey'vela ku-TV zabantu yabo leyo angazi noma ivele ingenze ngingabi right noma ngibe nomsanganyana. Mina angim-understand umuntu othi phumani ey'ndabeni zabantu kodwa sikhuluma nge-TV show. Asikhulumi ngomakhelwane bethu ukuthi mhlawumbe umakhelwane wenza wazocela usizo ngase ngisala nale ndaba yakhe sengiyayidlulisa la ku-YouTube. Ngikhuluma ngento engaziyo ukuthi inabantu aba-over 1000 abayibukayo okuyi-TV show eyenzelwe khona lokho. Ukuphumelela kwayo ukuthi abantu beyibuke. Kube uSnake kube khona into ayenzile ngizosho ukuthi abe uSnake wenza into enjena, lokhu ngikubona ngathi akahloniphi. Angisho ukuthi akahloniphi, lesa senzo esivele kwi-episode ethile sikaSnake senza ukuthi ngicabange kanje. Mase-ke wena-ke uyeza-ke uzothi hayi nawe uSnake number 2. Angazi noma uSnake uyamthuka noma uthuka mina uma uzothi nguSnake number 2 because ngiyayizwa into oyishoyo, kodwa-ke mina angifani nawe, angizuyithatha ngale ndlela oyisho ngayo. Okwami bekuthi kule episode evelile uSnake wenze nje, kanti bekufanele akhombise ukuthi uyayikhumbula i-birthday, ikhona into afisa ukuyenza, into efana naleyo. Yes, kuma-teams ngiyanijaja. Wena asizukwazi ukuthi sithi uMayeni u-wrong ngento esibonile ukuthi u-wrong mase wenza ngathi i-right leyo nto fanele siyi-sugarcoat because sikhuluma ngoMayeni and wena uMayeni uzwa ngathi usisi wakho omdala. Ileyo nto phela leyo sishoyo ukuthi sina siyabathanda kodwa amaphutha abawavezayo siyawaveza, okuhle abakwenzayo siyakuveza. Ne-show-ke iyi-show ngabantu abayibukayo. Yingakho bezohleze bethi thank you Mzansi mase iphela isizini leyo. Njengoba kuzophela usizini 6 nje, bayosho mhla nge-episode yokugcina bayovela kuma-social media pages abo besho ukuthi siyabonga i-support. Uma futhi kukhona ithuba elisha elivelayo bazosho ukuthi thank you Mzansi. So mina angisuke ngasazi ukuthi wena ungenaphi mase uzothi phumani ey'ndabeni zabantu, kodwa lezi indaba zabantu bazenzela thina ukuze ibhizinisi labo liqhubeke. Ngicabanga ukuthi sizwakala kahle-ke njalo ngikhuluma ngisheshisa le foni, angiyazi ukuthi izovuma noma izocisha. Ngisebenzisa ifoni ifile manje nje ngikhulumisa komuntu ongekho right.